You're talking lowercase, chewed up nails and sideways stares. Stealing lighters, stealing days, like the rules were never there. You laugh at all the wrong times, bite your tongue and taste the rest. Fold your secrets into punchlines, just so you don't have to trust. Uphindile ukaMajola. So namhlanje it's my day. Ngishintsha isibongo. Ngizoba uMamZulu. Ngisaba ukaMajola. We fall together. Hold your breath and call it heaven. You say that you don't care while you triple check the door. It's a big day, yes, but hey, ludlule endaweni, ludlule intweni, lusuke ey'ntweni ey'ningi. Kodwa ke sesijabulela ukuthi siyabona i-progress. Nayi izinto zimngumumo, nayi ingubo i-ready, nayi make-up, installation done, nails done. So nje ngibona kune-progress, sengicounter i-progress then ama-struggles that I have encountered. So nje ngiyajabula kakhulu ukuthi njengamanje sibona kungathi siyaqhubekela phambili. Ngiyajabula kakhulu engathi singaqhubeka usuku lube luhle. Nkosi yami kade ngimgcinile ngiyamkhumbula kade ngimgcinile nje naye uthula akazi ukuthi kwenzakalani but ngicabanga ukuthi ukuthula kwakhe kusho ukuthi naye uyawina ngalesi ne-team yakhe. Nami ngoba ngithule ngoba ngifuna ukuwina ngala, angithule ngoba nakho ngimkhumbula kakhulu. Ngo-Andiso Majola, undodakazi kamakoti, undodakazi omdala. Namhlanje usuku lakhe lomshado. Ngimfisela konke okuhle, ngathi konke ngahamba kahle emendeni yakhe, konke kuphumelele. Ngiyabonga. Ngingulaphi uZampilo waKwaZulu, ngisuka endaweni yaseShowe, ngigama nendawo engiyona eSambu, Mlalazi, phansi komasipala uMlalazi. Lana sizoshada ukaMajola. Ngidlozi enkulu yebandla, ngibingelela umgcotshwa nabagcotshweyo bonke, ikhonzikazi, abafundikazi, amalunga. Ngibingelela umndeni wakaZulu ngokukhethekile, ngibingelele umndeni wakaMajola ngokukhethekile, ihlobo nabangani. Ngithi ukuthula makubekini, amen. Inyosi kaMajola lemphambi kwenu yimina engizobe ngumqondisi wohlelo namhlanje. Haleluya emshadweni, haleluya emshadweni. Yeah, sebezongena ke njengamanje abashadayo. Siyabonga kakhulu ukubekezela kwenu. Kusazoba mnandi. Bayeza nje njengamanje, bayangena odado, bayasondela nje laphana. Kodwa ke besasondela singake sithi ke kuthiwe ke khona isisho sithi umfundisi ulindwa ngeculo. So shaya nje umuco wodwa senzelela ukuthi umgcotshwa maseze bahlanganisa sibe thina sesingenile endumisweni. Sengena nje umgcotshwa uyabahlanganisa, ke sekuyiwa lapha kuzoshesha kakhulu la ngaphandle, sesiya lapha yana ehall ngaphakathi. Sifikile kuwe enkosi emuzini wakho, siwe enkosi
Jesu. Together, close your eyes and call it bemvelo awubuke wena awukikize mama ukuzala kwakho ubanye nazalile uyasondela umakoti manje bandlalela umakoti lamothathu wabahle kanjena halala
No, ilunga Ndwandwe lizosivulela ngomthandazo. I'm sorry, ilunga Ndwandwe lizosivulela ngomthandazo. Amen. Bese sihlabelelile kodwa ke sekuapthi ilunga uthi liyahlabelela yini futhi. Bese sithe kuyimeme ingilosi. Amen. Sigelela thina lusapho lwayo yizwa imithandazo yethu Nkosi Baba nathina lusapho lwayo. Amen. Ngibingelela isibingelelo senkosi uJesu Kristu esithi ukuthula. Ngibingelela indlozi yebandla noRafaeli, ngibingelela umholi wethu Maluse engekho ngenyama ekhona ngomoya wakhe bazona. Amen. Ngibingelela nomgcotshwa esinaye amalunga izikhonzikazi kakhulu. Ngibingelela umndeni esinawo wakamajola nomndeni wakaZulu ngokuthula bazalwane nabo bonke abakhona ngokuthula. Amen. Ngize ukuzothandaza, ngizocela sigobise amakhanda sonke ebese ke ngiyathandaza. Baba oyingcwele, uNkulunkulu ongumdali wethu, siphambi kobuso bakho manje ngalesikhathi Nkosi. Baba ngalemndeni emibili, Baba namhlanje eyenza into emnandi nesithandayo sonke.
baba nokwaba isifiso sabo, kepha bacela kuwena Jehova ukuba lo msebenzi uze ube muhle. Nakalokhu Nkosi, siyabona ubukhosi bakho ngalomsebenzi kwanamhlanje kwalaba babili, ubaka Zulu nabaka Majola, behlangana Nkosi yami beyoba into eyodwa. Simema wena ke Jehova nakalokhu, ngoba ayikho into esingayenza ngaphandle kwakho, ungekho phakathi kwethu, ngoba konke Nkosi ukuqala kuwena, konke kuphetha kuwena. Nkosi yami, ngiyakhuleka lesikhathi samanje nazo zonke izikhulumi nabo bonke abakhona, baba ngimema ingilosi yakho, umcotsho ozobe phethe Nkosi izwi lakho esihola, baba engcwele ihambela kuyena nabo bonke abakhona. Jehova engcwele, sekumema Jehova ube nathi, kube kuhle konke nenkonzo yonke Nkosi yami iziyophetha ekhaya. Baba engcwele, simema wena Jehova ngaligama lika Jesu Kristu enkosi kuze kube phakade. Amen. Siyathaba kakhulu elungeni, ngizocela ukudedela nje umgcotshwa ngaphambi nje kokumosha isikhathi, ngidedela umgcotshwa ezobahlanganisa. Amen. Sihlangene vula izi nenhliziyo mayibenye, nenhliziyo mayibenye, nenhliziyo mayibenye. Amen. Amen. Thula bazalwane, thule emshadweni. Waze kwamnandi emshadweni. Waze kwamnandi emshadweni. Kulungile. Ngiyababona njalo abangahlabeleli. Abazi ukuthi ne-catering iphethwe yimina. Sengiyobe sengibalaka ukuthi lo mniki iqatha elilodwa, lo ungamniki ngoba ubengaculi. Amen. Bazalwane, ngicela ukunibingelela ngegama lenkosi uJesu. Abafundi bakaJesu bafika inkosi ingekho nabo, bengazi noma basayoyibona ngelinye ilanga ngoba uJesu wayebethelwe, kodwa kuthiwa uJesu wangena phakathi kwabo bengabonanga, wathi ukuthula makube kunina. Nami ngibingelela le couple esinayo la ngegama lika Jesu. Amen. Bingelela umndeni omusha, ngithi uJesu akawunikeza ukuthula. Amen. Bingelela ingilosi yebandla, umholi webandla lika Moya, umholi uMalusi, ngithi ukuthula engilozini yakhe enathi, umndeni wakwaZulu, umndeni wakwaMajola, ibandla lonke elikhona, ukuthula kwenkosi akube nani nonke. Amen. Bazalwane, ngiyayiqonda ke indaba yokuthi kuyashisa. Ngizozama ukunqamulela kakhulu, okuningi sizokuqedela ngaphakathi, kodwa kule nkonzo esikuyona njengamanje la siphethe umshado omusha sha. Siphethe umacekeceke, siphethe insizwa encane, siphethe intombi encane, isencane lengane, shade encane kangakabo, anibongekelela, encane kangakabo. Asibonge bazalwane, la sizohlanganisa intombi nensizwa. Okokuqala ngicela ukucacisa lokho ukuthi ngokwemigomo kaHome Affairs sengabahlanganisa. Umshado sebawubhala, kodwa bebekweleta ngoba isibusiso sikaNkulunkulu siseqedeni. Ungayiqali into ungayiqedi.
bebengahlala ke baze babe yikhehla nesalukazi bebambe incwadi kaHome Affairs bethi hawu uCotshwa kwasihlanganisa nathi incwadi yomshado kodwa umshado ungapheleliswanga asiphelele isibusiso namhlanje ke sizophelelisa isibusiso sikaNkulunkulu ukuthi le ntombi yakwamajola ingene ngamasango kondaba ezitha ithole isibusiso esiphelele bazalwane kumele singayiphambanisi lento kube sengathi ithamakholwa enza ngendlela okungenziwa ngayo esintwini einsukwini nje ezimbalwa ongevile ledlule bengiphethe inobe eRichards Bay ngifundisa ngokuthi what we read ku Genesis 24 is the process yabantu abamnyama ukuthi mawubona intombi uvela uyithatha uyifake ekamereni kodwa intombi uhamba uyoyicela kubo uma usuyicelile kubo bese kuphiwana izipho yini amalobolo umabo nazo zonke izinto ezenziwayo bese kuze kufika la kuthiwa intombi yacimeliswa khona niyazi njengoba labamcimelisile abakwamajola bamnikeza izipho ezinye soyibona lapha ya izipho zokumcimelisa mayecimeliswa nensizwa nayo kukhishiwe izipho njengoba ila lensizwa kunomkhongi okuyena othunyelwe ukuba azohlangabeza le ntombi iyongena ngamasango kondaba ezitha amen. Ngizocela ukufunda incwadi kaMateyu uMatthew 19 ngicela ningivumele ngoba anginayo ipodium cabanga ukuthi kuzobambeka kanje ningasho ukuthi lo wamgcotshwa akakholwa yini abafunde kwiselula ongabe uvule iBhayibheli bazolani indlela manje akuzokubambeka la ngaphandle makukhona ophethe iBhayibheli angifundele incwadi kaMateyu 19 ngizofunda kuverse 4 kufundeka kanje haven't you read he replied that at the beginning the creator made them male and female and said for this reason a man will leave his father and mother and be united to his wife and the two will become one flesh. Verse 6. So they are no longer two, but one flesh. Therefore, what God has joined together, let no one separate. Amen. Uma ukumsha ngesizulu lithi uthi uJesu anifundanga yini ukuthi kwathiwa eqaleni uNkulunkulu wamenza isilisa nesifazane wayesethi ngalesizathu indoda iyoshiya uyise nonina inamathele kumkayo bese thike laba ababili abasebabili kepha sebenyamanye amen bese ithi ke okuhlanganisiwe uNkulunkulu makungahlukaniswa umuntu ngizosho njalo ke ngizothi okuhlanganiswe uNkulunkulu akungahlukaniswa umuntu. The reason why nimela lilanga lesishisayo ingoba niyazi ukuthi kumele nizosha emlilweni ongumoya oyingcwele okumoya kaNkulunkulu ozonihlanganisa namhlanje kule nkonzo yalesi sikhashana inkonzo le engifisa ukuthi nenze ama-vows enu enizibophezela ngawo phakathi kwaleli bandla naphambi kaNkulunkulu ukuthi njengoba nithathana you understand izwi likaNkulunkulu elitokuhlanganiswe uNkulunkulu makungahlukaniswa umuntu nami ngizofaka leso sipikili leso ukuzokhulekela umshado wenu okunyeke kokuteketisana nani nokuthi nidlalise iwifu uyikhona le ndoda ethe yakwamsoco awuyancisha abantu inkosi yami ithuba lokuthi badlalise amawifu mina ngiyanifuna niwadlalise nje amawifu le camera le idula kabi nyazi yakwazi ukuyi-edit with hallelujah amen kodwa ngalesi sikhathi ngiyacela DJ sibanikeze ingoma emnandi while abantwana besondeza ama ring bezobanikeza nawo ngicela ukuqala la why abantu befaka ama ring emshadweni
Abantu bafaka ama-ring emshadweni not ngoba kuyindlela yokuhlobo. Bakhona abanye abathenga ama-ring, omnye ayifakele ecicana, omnye afake ngapha esithupheni, omnye athatha ama-ring awafake ekhaleni. Hawu kodwa uzofaka ekhaleni bungekhethe enye indawo. Angishongo ukuthi ngithini. Kodwa le ring esikhuluma ngayo i-ring ekhombisa uthando. Uma uyibheka i-ring indlela eyakhiwe ngayo, awukwazi ukubona la eqala khona la iphetha khona. Awukwazi ukubona ukuthi iyahlukana la. Yini na i-symbol yothando lwabo ukuthi lolu thando it will keep on moving from one point to another point ngaphandle ukuthi lifike esiphethweni salo. Now isiphetho salo siyoba ukufa ngoNkulunkulu uma esebahlukanisa ngokufa as per ama vows enganishiso wona mhla sibhala umshado wenu. Amen. Le ring lena ke iyahlonishwa. Uma uyigqokile le ring akumele ukuthi uyithathe noma kanjani. Okokuqala le ring mani ifaka ngizoyibusisa. Thula kubazalwane. Le ring mangifaka ngizoyibusisa. Umthandazo wami ndaba ezitha uthi makwenzeka le ring uyifakile bese kufika nje isilingwane ngathi ungakuthi uyikhumula ungabonakali. Ngifuna ukuthi umoya ingcwele ikuncinze. Bathi uyayidonsa ithi angiphumi. Nawe kaMajola ngifuna i-ring yakho mawuyifakile uthi makukhona okuqhamuka ukuthi hayi ungayigumula nje le ring. Uthi mawuthi bese iyantsontsotha ithi angiphumi. Uthi mawuhambe ezitolo because khona abazokukhumbuza ukuthi uyazi le weave yakho isigugile mina ngakuthengeleja bese kunyakaza le ring ithi anginandaba ne weave yakho because le ring ngandaba ezitha is everything to me. Hallelujah. Baba nini mandla igameni likayise nelendodana likaMoya Ingcwele. Baba ngikhulekela lamaringi Nkosi yami lezi ndandatho. Ngiyacela baba lezi ndandatho uma bezozigqoka laba ababili. uNkulunkulu namandla umfana futhi Zulu nophindile Zulu ongamajola. Lezi ndandathu baba azibe uphawu lesivumelwano. Baba azibe i-covenant not an agreement. Ngoba siyazi ama-agreement ayaphulwa izikhathi zonke. Kepha isivumelwano esiyi-covenant baba eseza ngoJesu. Ngiyacela ukuba sigcwalise lo mshado wabo. Baba lezi ndandathu azikhulume uthando empilweni zabo. Lapho omunye ehlobile ngayo nomunye ehlobile ngayo. uNkulunkulu engcwele ibakhumbuze ukuthi bakhanda isifungo bakhanda nkosami isivumelwano phakathi kwabo ukuba bayoba nyamanye baze bahlukaniswe ukufa. Ngicela ingilozi yebandla uNorivayeli uNkulunkulu ebusele izindandathu kuba zenzele umshado baba ube nempumelelo. Nkosi yami akwakheka ikhaya elivuthiwe nekhaya Nkosi yami elizogcwaliswa umoya wakho ezikhathini zokuphila kwabo bonke. Bathokoze ngomshado obabusise ngawo. Ngameni likaJesu Inkosi nomsindisi bephakade. Amen. Ay ngiyaqhela ke mina ngicela impelesi iphelesi kaMkhwenyana umbambela umbhobho.
kunzima endodeni. Take your time, Makeba. Emshadweni kunesineke. Qhubeka DJ. Emshadweni izinto ithathwa kahle. Emshadweni asijahi. Ngoba ukuze uthando lwenu lube nesikhathi eside ungazijahi izinto. Take your time, Makeba. Siyazi ukuthi uyaqala namhlanje ukumfaka iring othi siyofa silahlane noma wabhala kodwa wawubhala nje uthembisa ukuthi ngiyoze ngiphelelise amen. Asizwe Makeba awukwazi ukufaka nje ungasho lutho. Ndandatho engifaka yona ikhombisa ngayo ukuthi ngiyokuthanda soka manje yoba isithando sami siyoze sihlukaniswe ukufa. Kuphuka Makeba, kuphuka Makeba. Uyifake noma lapha yakhona uyifake umkhumbulo wami oze ungangebali uhlezi ungowami. Usuka manje uze ube ekhaya. Hayi. Yaqhikoza insizwa. Ngicela impela esikamakoti imbambele. No. Hayi. Sondela umlekelelo umbambele umbhobho ngoba sifuna ngaphazamiseki. Siza ukuthi uMajola ukaMajola uzocikoza athini yena. Galering uxolo kumnumzane kokuphelele umnumzane hayi umnumzane wanoma ikuphi kepha umnumzane wakakaMajola. I'm proud of you, Makeba. I'm proud of us. Ngoba umgcotshwa eke wamenshina ukuthi sisuka kuthi ufakazi wokuqala sifaka ama-ring sesiyawaphinda ngokusemthethweni nangokugcwalisa konke okukhombisa ukuthi sisayithanda le ndlela, sisafuna ukuthi iqhubeke, sisafuna futhi ukuba ibe phakade njengalokho ushilo Makeba wami. With this ring everywhere la ukhona khumbula ukuthi ukaMajola ukhona. Uyindisela ukukuhlonipha, ukunakekela, ukukhula nawe nokuphila nawe kade. Till death do us apart. Oh
umakoti ungowethu ungowethu ngempela uzosiwashela sibhekele sithi yelele umkhwenyana ungowethu ungowethu ngempela uzosithengela maswidi sithi yelele icela ningilekelele bathole izinto zobhuka ngiyabhuka kodwa kule ngoku ngicela ningitholele abazobhuka abantwana ababili uNkulunkulu bayiqala indlela ngepha Nkosi yami bahambelanga baba basondela eduzane baba njengebandla saba ngofakazi baba ukuhlanganiswa kwabo uma bebhala umshado namhlanje uNkulunkulu wami bazogcwalisa lezo zithembiso abazenzayo ukuba baphelelise imndeni baba ithokoze ibandla lakho lithokoze njengoba baba lifundisa ukuba uma abantu bethathana ngokomyalo kaNkulunkulu kumele imndeni bayivumelane Nkosi yami iphelekezele omunye ephelekezelwa ngomunye uNkulunkulu onamandla ngicela baba ingilozi yomholi yethumele kulezi ndawo ngegama likaJesu baba nomshado wabo awubusiswe nguwe kulekela Nkosi yami ikhaya baba abakulo baba ngikhulekela indlu yabo bayibusiswe nguwena baba diliza amalati kabali awangabi nayo indawo lo mshado wabo awuphile ngentokozo awuphile ngenjabulo awuphile ngokuhloniphana uze kuthi baba ubashiwo uJesu ethu kuhlanganiswe uNkulunkulu bangahlukaniswa umuntu ngiyabacelela Nkosi yami ukuba babaphathane nothando balalelane kuze kufike la behlukaniswa nguwena ngokufa egameni likaJesu inkosi nomsindisi kube phakade amen ngicela ibandla libakhulekele sihleli lapho ezitulweni zethu baba mnini mandla uNkulunkulu ophakamile baba siyawukhulekela lo mshado siyazi Nkosi yami ukuba umshado uyisipho esivela kuwena usathane uyamelana nemishado ukuba usathane akathandi lapho kwathiwa khona uNkulunkulu nasekhana laseGalile kwakunomthimba baba laphela iwayini ngepha Nkosi yami sebembizile uJesu uNkulunkulu engcwele iwayini landa ulekela umshado ngoba newayini elimnandi baba elingaphelile uNkulunkulu athi noma kaJesu bonke akushoni kwenza ngibacelela amandla nomusa wokuba benze Nkosi yami lokho abakulayelwa nguwena ikhaya labo abeyikhaya lomthandazo ikhaya labo abeyikhaya Nkosi yami lezikhali zikamoya kuze kuthi iziphi zonke baba nezifuko neqalekiso namhlanje ngiyazibopha ngegama likaJesu uNkulunkulu nguyisa baba izakhiwo zonke zobumnyama zinamandla phezulu kwalomshado ingilozi yakho mayiubusise iumise Nkosi yami kubusiseke ikhaya nabantwana babo ngegama likaJesu umsindisi bephakade amen bonga udumo umusa amandla nobukhosi makuJesu Inkosi nomsindisi bephakade amen
MC before badanse ngoba ngiyabona usufuna bakhipha unyawo lempungoshe. Ngiyathanda ukuthi nime nibukane. Bafanelene na? Nibona ngani ngoba ulimbozile lo? Awuvule emkhonyana sibone. Ngoba asiboni kahle. Mina sengibathe ngiyabheka ayikhona kubonakala. Salve palapala. Yabazitha. Usewuyelo. Noma bakulethela omunye. Ayayayaya. Nakuyadideka nawe manje. Hey. Manje kulomshado ake sibone uthando ukuthi liyoba khona njalo ukuze sibe ngofakazi singathi mase sithela ngale mhlambe bagcina kanjena nje kusondelana ngeke baphinde basondelane ngabe zitha hayi mina ngumgqoqo ngizobheka le. You may kiss your bride. Basabane, thank you so much. Ngizocela inkonzo yami ukuyiqedela ngaphakathi ukuze singalinyazwa ilanga. MC ngicela ukuhlelo lwakho ukuze sikwazi ukuyela ngaphakathi. Amen. Amen. Sithabe kakhulu. Amen. Babahle. Hey! Wamusha umakoti wethu, wamusha umkhonyana wethu. Siyabonga kakhulu kumgcotshwa wethu. Sesizongena ngaphakathi. DJ wethu ezosipha nje iculo abazophuma ngalo bese thina abazalwane siyongena nje lapha nabakamkhonyana ngapha bakamakoti ngapha nje ababehleli. Siyathaba kakhulu. Yeah. I'll try for the best. Who's so did this be said? Nakia. Singena ngaphakathi bazalwane. Uzajayiva intro Mrs. Amadoda leyinto nje. Hayi ngabe nisabadedela. Hayibo. Yadlula iminyaka ngabona sokala. Kwakuhle kwethu. Yadlula iminyaka ngabona. Yadlula iminyaka ngabona sokala. Zongithola ndobe manje.
in between the lines. You offer your hand, I roll my eyes, but I'm already reaching inside. I'm helplessly into you. Like breathing, like blinking, it's all that I do. I try to play cool, but my heart overruled. I'm helplessly into you. You stay when my moods start to swing. When I push, you don't push me back. You wait till I've run out of steam, then you hold all the pieces I cracked. I'm claiming I don't really care, but I keep ending up in your arms there. I'm helplessly into you. Like breathing, like blinking, it's all that I do. I try to play cool, but my heart overruled. I'm helplessly helplessly into you. Every promise, every problem, I'm choosing them with you.